Ayayaya, kuyinkinga moso, kuyinkinga moso la kulo metshiso. Ayaya. Ngizotholaphi nje? Hayibo kwenze njani? Ngifuna umethiso wami. Hayibo yehlisa ulaka phela bhuti bomakhelwane bayezwa. Mina ngithengela abomakhelwane lo methiso. Cha, kanti umentshisi ufunela ini? Mina ngifuna ukubasa le ngaphandle. Ubasela ini ngoba phela nawu amabhodo ngiphekile. Cha, angikudingi ukudla kwakho ngifuna kwami. Hawu sengiyakubona wena bhuti. Ufuna ufuna uyiphekela ukudla kwakho. Yebo ngiphekela ukudla kwami. Hayi hayi ayikho fair into oyenzayo. Kanti kuyinkinga yini? Kuyinkinga. Uzowenzani nangomjikelo ngithi. Funa kubhema. Ayi. There's something wrong with me. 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 I'll stop telling me. I'll stop telling me. I'll leave me alone. I'll leave me alone. I'll leave me. Athi ngimxolele kancane. Fuka umbona ukuthi uzophelelaphi. Athi ngimyeke. I'll leave me alone. Yehlisa ulaka. Angikhoni kwehlisa ulaka ngomethiso wami olahlekile. Uzothola umentshisi wakho. Manje kodwa ungakhona. Kodwa mina ngifuna ukubasala ngaphandle. Ngiyiphekele ukudla kwami ngidle ngoba ngiyazibona nje. Uzopheka, uzophinde udle futhi. Hayi kodwa vele mina ngifuna ukubasa le ngaphandle. Kodwa wena ufuna ukudla Sengikhathele ukudla kwami. Okwami. Ngiyiphekele mina ngamathumbu. Hayi ayikho fair kodwa oyenzayo ayikalungi. Lutho! Hayibo manje uwabizelani? Kodwa ngifuna ukutshela yona. Woza la. Yini udingani? Awukaboni umetshiso wami. Hayi angikamboni. Okay, sekuneyipoko la ndlini la kuthathwa khona umetshiso wami. Hayi akunayibhoko, akawuthathwa nje ngikhenjani. Thola ukuthi nguye olubhema unyawupe nje le. Nje nalabangani bakhe laphaya. Hayi. Ayikho la. Anginankinga namuntu, bathi ngizayisebenzela. Anginankinga namuntu, bathi ngizosihambela. Anginankinga namuntu. Awu ndoda kanjani? Wenzani la? Hey ndoda ngitholela umetshisi mjeli. Hayi ndoda ngiyamuzwa mjoyi ufunana nometshiso. Ngiyazi ufunani, ufuna ukubhema. Ya, vele ufuna ukubhema, hlale phansi sixoxe kahle. Yazi mina ngineplani lutho. Ngifuna ukuthi mjeli, angisithanda kakhulu ukubhema. Azamkhalela ugwayi. Asicela amashumi athi mama awufuni ngeshumi lakho ngeke udle ukudla. Sizothi sizothatha lo gwayi wakhe simthengele. Qede simkhiphe sifake kherekethe laphaya la siveze le ntambo encane. Athi siyabhema. Pa! Shaya lamazinyo akhe lamakhulu lana shaya anciphe nje la. Lo abamancane uzophela la uyoqeda lapho ukubhema. Qede simbuze. Sithi ukwenzeni ugwayi? Lapha lapha endlini nje kunuka insango nje lapha Hayi. uyayibhema nje hayi. Ayi, ekamereni lakhe. Hayi kodwa nawe athi ngisale ngikushiya vele ngiyona bese ngiphethe masini. Lo muntu ukhathazekile ngenxa yesimo. Ela bathatha lo methiso Lo muntu wami ukhathazekile bayalayo. ngenxa yesimo Ungabe abhekene kuyalaywa naso. Yena kulayo. nendlala bangamathe. Siyobuzwa lutho. Manje usecabanga nokubaleka ekhaya. Ashiye phansi nasesikoleni ngoba ezinye ingane zihlekisa ngokuhlupheka kwakhe. Usecabanga nokujoyina ukudlala so that he can find some sense of belonging. Udla imvuthuluka njengoLazaro asesemhlabeni. Nendlala nayo phela iyisiphi yodwa. Kwazise phela nesisu asikwelele. Impilo kuyena ayikho lula, is like a nightmare. Kunokuthi simsize simbangela usizi. Lo muntu ukhathazekile ngenxa yesimo abhekane naso. Lo muntu ukhathazekile ngenxa yesimo abhekane naso. Bafowethu nani udadewethu, akekho wathi impilo izoba lula noma ngabe uzomba lula. Impilo nje iyafana namadala. Sometimes you win and sometimes you lose. Wena nje kumele ufunde ukubekezela kusemhlabeni lana ziningi izinto. Ungathuki nosibona sidlala inyanga zamanga kanye nabafundisi. Nathi sisuke sifuna indlela emfishane eya ngasempumelelweni. Lalela, impumelelo bumnyama yinhle mayikhazimula. Kodwa inaso isiphetho esibi. Manje nami ngizothula ngingasho lutho. Hayi ya ne. Ya ya. Sho manje sohlala nje vele singayi nje. Phela kungcono ngiyeke isikolo-ke siyofuna umsebenzi. Hawu usiyeke kanjani isikole na kodwa nathi sonke siyafunda. Ngiyafunda kanti ngitshela ngendlala. Thina zange sithi uyeke isikolo, size thina uphume njalo ngabomgqibelo uhambe uyohereza khona sothola ukudla sidle. Okay, kungcono-ke wonke umuntu adle esitolo. Ah, thina abanye sinamali yokuthi siyodla esitolo. Okay, ah okay, asithini wonke umuntu udlela la kathanda khona. Hawu, la kathanda khona kuphi? Ya, Thina ubuya sekasuthi yabo. Thina Ayike thina mina mase silambile thina ngoba asinayo masilambile. imali wena unayo imali. Wo, ngithatha. Nathi sithatha Okay, imali. yazi asifuna ntombi. Angithi uyakhera. Uyakhera. Mina ngikhe. Mina ngikhera anginayo imali. Angikhera. Mame mina ngikhe mangiye esikoleni nje ngikherisa indoda yami. Ehhe, tshela wena ke kuthengele impuphu. Utshele wena ukuthengele ishiya. Wo, nangu afuneka sigaza athi lo bamthengele impuphu bakuthengele ishibo nizothengani? Hayi ngeke phela mele Wena sigaze uthengani? thina sonke sihlanganise imali. Mina Njalo ngizothengani? Mina phela khumbula njalo masereza sifake ama 5 rand 5 rand kuze kuhlangane kube i-500 Impuphu yofika nini ke? 10 or sithenge le 12.5 le 120. Oho, ngiyabona ke manje seningibangela isicefe. Ngcono ke ngihambe ngiyoyicheckela umngani wami. Sithi thina hamba uyohereza ukudla khona sobuye sidle la endlini. Asiqale la, angithi uthona ukheriswa indoda yakho. Yebo. Nawe uyakukherisa. Hayi mina angikherisi. Sometimes phela mayingoba ilovile ke mina because Mina ngikherisa abangani bami babanayo. Oh, mabanayo. Okay, nawe thola indoda ke. Hayi mina Unayo ke lo? Unayo nje angizwani ke lo? nendoda angizwani. Hawu, yima niyahlanye nobayithu. Cha, Uthi lona unayo wena uthi awuzwani nendoda. Anginayo indoda angisukela nje anginandoda anginayo nendoda. Ayi, la ndlini. Shem qaphuma shem uqaphuma shem uyo uyo Simahlanya abantu. uyothenga ukudla sizokhona ukudla. Wena nje njalo uhlezi ubuye namabhiya la endlini. Ngcono. Ungathengi ukudla njalo uhlala ubuye namabhiya ungathengi ukudla. Hayi awukuphume nje uyothenga ukudla hayi ngeke. Kungcono mina ngiyasutha nina niyalamba. Oh, mina ngiyasutha, ngiyodla ngiyahamba, kamngani wami. Ngathi bangangintsha lokudla. Hayi yegela cha shem. Hayi Hayi Iyodwa. kumnandi Kwazise phela nesimo ukuphila. sesikoleni. Athi nami ngihamba Impilo kuyena ngihlala ayikho lula, khona is like a nightmare. Kunokuthi Baphila impilo simsize emnandi simbangela usizi. thina-ke. Lo muntu Nansi ukhathazekile ngingasho ngenxa yesimo ngingasho abhekane ngihlala naso. khabo endlini. Lo muntu ukhathazekile ngenxa yesimo Hayi abhekane cha naso. shem Bafowethu ubhuti nani hayi udadewethu, ngeke akekho wathi impilo izoba lula. Akathengi ngisho Noma nje ngabe ukudla uzoba isenti lula. nje Impilo nje iqanda ifana liyi-one namadada. sobambisa Sometimes win and ngesinkwa nje sometimes ile lose. one Wena nje slice. kumele ufunde ukubekezela kusemhlabeni lana ziningi ibi. Ungathi Cela impumelelo ningizama ngehlule bantu bebhizi nokungihleba nangivela bavele beshintsha ubuso bangihleka angikhulumi ngezitha sezagida ngempilo yami ngiyazama kuyafana nangabe impumelelo ayimfanele ngamane ngithathe kozi kozi angifatele empilo eyenzeka kimi.